Africa my continent, Africa my home, say Africa, South Africa, SwaZulu, iZululand district, Sisulundi, Senhlungwane, that's khona. EseNkosomlaba, that's khona. Ward 15. Ukhumbula udaba olubi olwehle eGoli, olwehle eMaponyamoli, senze sibi umuka, esinobulwane, esinobusathane, yonke into ihlangene phakathi. Wonke umuntu owenze le yanto nje uyazi ukuthi ubenzani. Kodwa ke manje sila ekhaya emndenini, umama ngane omncane, umamncane. Yes, umamncane wengane. Uzoncenga nje asithathe asibeke. Kodwa okwethu okukhulu ukuthi sibambe the least we can do singabantu base South Africa, base Africa, ukuthi sibabambise njengoba behleli bethe shaye omama la, bethe shaye omama behlale kanje kuze kufike usuku lomncwabo benganazi stress sokuthi bazongcwaba kanjani, ingane zofika kanjani. Kufuneka nina abantu besilisa ababulele lengane. So incapha ithina ufuna silandile lengane siyilethela ekhaya. Ithina ufuna silungiselele lo mncwabo ube sezingeni lele kufanele ube kulona. So eyamini kanjalo dadewethu kubhlungu njalo. Zama ubantu esikhuluma naye. Ntombetla kuzwayo. Yes. Umncane wakhe uSiyanda. Yes. Bebizwa ngoMvilasi kodwa akakuzwayo. Yes. Yeah. Osilandise. Angazi ukuthi uzosilandisa ngakuphi. Kodwa uzosilandisa nje. Uzosilandisa khona. Mhlawumbe ngiqale lapho kwenzeka. Yeah, ukuthi uma kufika umbiko ufika nini nikuphi ithini into ngasiqala lapho. Ngikho nala ekhaya kufika. Uthi uqinisa kancane eso. Ngithi ngangikho la ekhaya kufika umbiko. Yes. Kodwa lapho engangikhona ngezwe. Yes. Sisizwa nje ebusuku ukuthi ingane kaSisi isidutshuliwe eGold. Yes. Awu angangakholwa wayengifonela ebusuku ngo-11. Kwaba nzima kakhulu lapho engangikhona ngisemqeshweni lapho empangeni engihlala khona. Yebo, basebethi sebefonile nasekhaya ke bashoke. Nami angibange ngisalalela okuningi ngoba ngase ngikhalela vele ukuthi kwenzakaleni nani ngezwe nje lokho engakuzwa. Uthi umntaka sisi besenzeni bakithi ngaze bemdubule bemshise. Ihlungu esingaka silimele nje kakhulu. Yes. Siwumndeni. Yes. Silimele nje ihluka abasenzi. Number yakho yes. Angibazwa le number yodwa sibhalela Zanele loSegoli. Magcina kamama. Sibhalela uZanele loSegoli. Sekhe wasekhaya umagcina kamama yena. Okay. Ngicela ukubhalela yona khona uzokwazi ukuyibiza? Yebo. Okay. Ngenza ukuthi sifake yona. Yes, mawuzokwazi ukuyibiza. Oyiqala yeah. 083. Yes. 302. Yes. 8909. Okay. Africa my continent. Inamba esizoyisebenzisa noma besifuna ini, sifuna ukufaka ini, sizosebenzisa inamba kaZanele. uZanele ubiza bani sibonga? Ukhuzwayo. Okay. Oh yes. Inamba ekamamncane wengane ithi 083 302 8909. 083 302 8909. uZanele Khuzwayo useGoli. So yonke into esifuna ukuyikhuluma siyikhuluma noZanele. Mhlawumbe sinayo i-account yakhe? Yebo. Awuzama ukumfakela futhi na. Iku Capitec noma Capitec. Mayu Capitec kuzoba right ngoba vele angithi i-automatic okay. I-account number vele uCapitec uzoshaya indaba ka-083 302 8909. Athina ama-initials kaZanele? Z kuphela, Z Khuzwayo. Z Khuzwayo. So
into ebalulekile ke Africa my continent wonke umuntu njengamanje wonke umuntu akabambe nansi inamba siyanika noma ngabe ufaka uno 2 rand no 5 rand uno 10 rand uno 100 rand unama 1000 faka lapho ukuze bengabi nezisindo isindo ayihlale kuthina ithina funa sibambe isindo not umndeni ngicabanga ukuthi iphelele kanjalo isimo usizi bhala emehlweni uyayibonela akukuningi esingachaza njengamanje into efuna siyenze nje asifakeni imali sikwazi ukuthi umncwabo nokusuka kwengane eGoli mase kufanele ukuthi isuke sebeqedile odokotela seqedile amaphoyisa mase kufanele bezela la ekhaya into esiyilindele kuphela silindele into eyi1 thina ufuna besitshela ukuthi bangcwaba nini bafuna umncwabo ube kulophu uhlobo kuphela yilokho ufuna besitshele khona ukuthi bona bethinteke akufanele bethinteke njengamanje yilokho ngicela Africa my continent Africa my home yilokho ayibambeke eyikhona ubamba kwayikhona nizothinta mina ke mina othinte mina ngimbuyisela la ekhaya ukuthi azohlela nomndeni kodwa nje okubalekile njengamanje noma yini esingayenza fakani kule account kaZanele Khuzwayo uZ Khuzwayo sikwazi ukuthi siye phambili ngicabanga ukuthi asingandi umlomo njengembenge ngoba isimo vela asikho kahle siyayibonela udadewenu zingaki ingane zakhe uyedwa nje yena yedwa uneminyaka emingaki plus or minus 27 ukhupheke nini kuyeGoli eqala kuyozama bahlala isikhathi esiningi besekhaya khona la yes wakho bahamba ke wayeThekwini angazama eThekwini uhlala 2 months ngaseGoli yes eGoli besanda kufika nje mhlambe bekuyinyanga eseGoli yes wasethola ke le moto ke lena bedriver Nkosi ya bese no 4 days ke kiyo le moto ke khona kayithola wayeseyayiyeka ke le wasethola le enye ke le imali ke eseno 4 days kuleyo ingalisho bafowethu ngiyazi ukuthi abantu abashisele ngane ababulalele ngane amadoda aphume emakubo eyozama ezamela imndeni yabo kanjalo nalengane iphumela ekhaya iyozama impilo uma usufika wena ukhohlwe into obuyizele eGoli ukhohlwe yinto oyiyele esilungwini akekho umuntu ophuma la eyobulala abantu uphuma la uzama ukushintsha impilo ekhaya wena ufika uyambulala uthi akwenzekeni usiyajabula njoba kunjena nje uyajabula iyona ndlela wena abantu bakini abaphila ngayo igazi labantu inyembe zabantu